Ngesinike sihlobo elikhulu uNkulunkulu ngiyibusisa abanikeze zona eyibanikeza ngomzimba nangomoya kaDr. Khehlelezi. Ayeye thumane ayeye. Ningakhohlwa njalo amabhasi enalindele khona. Yezwakala. Senzela ukuthi abantu abadala asebe qinile bekwazi ukutotobala ngasemabhasini. Bese sisala ngoba manje mangabasiqeda masuka manje nje. Sokhrupa ngempela manje. Gabi. Sokhrupa ngempela. Awumongameli. Awuyabonga ngiyabonga. President uzobuya ukhulume ngasikhatsini. Ngani yami. Uxhawule nje. Yaziqhawulelana. Uwini award izolo. Wini award izolo ngicela. Shalo ngisongo lengane wini award. Best woman in radio. Yes. Inkinga xawo nje umuntu mfana nje lana ohlala esineke pretend. Umcineke ubefunani eduze wakho. Wena nankinga wini award yabantu besifazane abahamba phambili kuma-traditional award. Umcineke ufunani eduze kwakho simdolo. Ubezongihalalisela. Hayi ngeke ngifuna ukuhalisela la wini. Hayi lapha. Unomono. Cha ngoba ngikhuluma iqiniso nje. Unomono. Hayi uyaphapha. Unomono. Yazi ngicela mina ngizomkhombisa ukuthi ngubani. Yazi ngani? Ngani? Uzobona ngomcimbi engizokwenza maduze nje. Uyazi ukuthi wena uzobona ngozini yemoto nje umthandazo kaMcineke. Ngeke. Umthandazo kana ngumkhulu Khehlelezi. Khohlo. Mina yalazi ikhehle. Lihamba ngenyawo nje bengazi ukuthi umkhulu nenyawo ezimbi kangaka. Ngenxa yokukhuleka nje sasagcina sibona lokho. Awusho mngani wami liphelele ibandla usuyikhokhela lezi inkomo obuyihlabile weekend. Bahamba uKhehlelezi bahodla inkomo zomkweleta. Hayi dokotela mina ningihlazile. Hayi izinkosi yamagcoba hayi ningihlazile shem. Ungiyeyise zonke intombi zami benginazo. Ungiyeyise umjolo ngathandana nawe. Yini lento yenzayo siyanbalekela awe uthando nale voice kaSasana ekhuluma ngathi masaluphelile uthando ayihazi Khehlelezi phakela kahle imkhombi yakhe inone okukhulu akadlali uqinisile intaba nabangani bakhe ukuthi umkhombi wakho ngicela umsiphela lentombazana ayiredi bayinkosi yamagcoba lentombazana asasiphuma nabo imuka lesibuso ngendlela please